Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha. Kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ividiyo ebese uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangiphosta ividiyo wena uthole i-notification, then bese uyangena kwividiyo ngokushesha uyayibuka. ZikwiTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu, lo esimbona esithombeni la ubaba uDon Mlangeni, owaduma kakhulu kwisiguli esinice ngolaqhasha, waduma kuhlala kwabafileyo njengozakhe Mhlongo. Ube neqhaza kakhulu kwezokulingisa. So last month ngomhla ka-16 April wadlula-ke emhlabeni ngesifo esimataniswa ne-cancer. So bafethu-ke into eyenzakalayo manje kuthiwa umndeni wakhe okuhlanganisa unkosikazi kanjalo nabantu bakubo njengamanje kubangwa umuzi kababa uDon Mlangeni. Unkosikazi uthi umuzi womyeni wakhe, abakubo bathi cha, uDon Mlangeni lo muzi lo bengawona wakhe kodwa ebehlala ekhaya labo. Sebeyibala-ke naye uDon Mlangeni, okusho ukuthi-ke ikhaya lakaMlangeni. So bafethu nginiphathele i-clip evezayo nje ukuthi-ke amaphoyisa afikile laphaya kunkosikazi wakhe uDon Mlangeni. Ngizodlalela nje i-clip encane, ungalayikha ividiyo, usubscribe kwi-channel uma ungasubscribile. Go in your room, man. No problem. No problem. All right. But you can see that from the income that's generated, it doesn't look like there's been any improvements since about 10 years back. You can see the state of the house has deteriorated. So we Ayike ngazakwethu, ngicabanga ukuthi-ke ividiyo niyibonele noma ibimfishane, kodwa bafethu awuphawule kwi-comment section. Mina nje sengiphawula bafethu, engathi basheshe bagagamela kuse-early kakhulu ukuthi njengamanje engabe sekubangwa umuzi womuntu okade eshona nje last month ngomhla ka-16 April. I'm sure akakenzelwa ngisho umcimbi lo muntu, kodwa sekubangwa imizi. Kodwa ucommente ku-comment section ungivezele nje uvo lwakho ngayo-ke ele ndaba. Bafethu asiphinde sihlangabezane kwividiyo elandelayo.